Umfaningo semkantshubomvu wesikhungo esibhekele ubuqotho bokhetho ukubandakanyeka kwezakhamuzi kanye nozinzo lentando yabantu i-Electoral Institute for Sustainable Democracy in Africa uThembelani Mkhize ukholwa ukuthi mkhulu umonakalo ozokwenziwa iqembu MK Party ngenxa yakwenza kahle ezinkethweni zokuchibiyela ezibe khona KwaZulu-Natal naseMpumalanga. Mobheka ama-by-elections results kuyabonakala ukuthi i-MK Party iqembu le-MK Party lenza kahle kakhulu njengoba ubona aboxolisi basipala aboxolisi nase-Vryheid benze kahle kakhulu nase-Governing local municipality benze kahle kakhulu. Akhona namanye amaqembu amancane asunguliwe abukeka ezokuba nomthelela kulolukhetho. Phambi kwama-elections fanele sibone ama-by-election results. Ngizwe usho namanye amaqembu o-Rise Mzansi o-Build One South Africa no Actionsa. Lapho-ke it's especially difficult ukwazi ngalawa maqembu because ama-by-election results amaningi la ba-conteste khona. Kungenzeka kubonakale namaqembu ebusa ngokubambisana ezifundazweni ezifana neKwaZulu-Natal kanye neGauteng. I think isifundazwe sase-Gauteng, I think definitely there will be a coalition because the ANC khona is on 51% eGauteng, and futhi-ke khona iGauteng is where amaqembu amaningi lawa o-Rise Mzansi o-Build One South Africa o-Patriotic Alliance o-MK bonke lawa maqembu aregister ugrana eGauteng. KwaZulu-Natal it's increasingly kubonakala ukuthi kuzoba ne-coalition khona eKwaZulu-Natal. Iqembu IFP ngesonto lizokwethula usomqulu walo wezethembiso zokhetho eMoses Mabhida Stadium nayo ibheke ukuba-ke igcwalise lenkundla eseThekwini ilandelwa yi-ANC kanye ne-EFF womabili lamaqembu ayigcwalisile lenkundla. Kepha uMkhize uthi ukugcwalisa inkundla kwalamaqembu akusho ukuthi azonqoba ukhetho. Ipolitiki kubalekile isebenza kanjani ipolitiki ukuthi kubalekile ukukhombisa abantu ukuthi abantu bayisupport iqembu lakho. Yikho nje abaphathi amaningi kakhulukazi ANC no-EFF balento bazama impela ukuthi bagcwalise i-stadium, kodwa ukugcwalisa i-stadium akusho ukuthi abantu abaningi bazokuvotela. That has more to do with the organization. Ngoba lezi zinto they are planned for ikhetho ezide. Nakulokhu sibukeka siza kuba sincane isibalo sabantu abasha abazovota. Kungani? Esikhathini esiningi abaregister ukuvota, and even mhlambe maberejistile mhlambe abavoti on election day. I think it's when mhlambe abantu grow up in the 30s and 40s they realize ukuthi kubalekile ukuvota because ukuvota it affects impilo yakho. So maningi amaqembu njengo-Rise Mzansi njengo-EFF Build One South Africa kakhulukazi lawa amasha bazama ukuthola amavoti yabantu abasha. Ukhetho lukazwelonke nolwey'fundazwe luzobanjwa mhla zingama-29 kuNhlaba. Abazovota ngokukhethekile bona bazovota mhla zingama-27 kuya kumhla zingama-28.